Sawubona sisomkhulu. Yebo baba. Ninjani kodwa? Siphilile baba singezwa nini? Awu siphilile. Soloku sifile lapha siyabona ngathi kuyatitizela imoto iyangena. Ungasusitshela ukuthi kwendekani ofukwenzekani. Ey baba ngihluleka nokuchaza ngendlela esijabule ngayo. Sinenkonzo enkulu baba yenjabulo yokubonga. Sibonga nje ukuthi uNkulunkulu usuka nathi kude sekuze kwala elokho esilondolozile manje kwase kuyahleleka nje ukuthi hey Nkosi makuhle emehlweni akho sisize usipha amandla okuba iphumelele lenkonzo yokuba sibonge umdali sibonga uNkulunkulu baba. Oh nibonga uNkulunkulu njengoba kufisela kangaka. Yebo. Hayi ukuthi kuyashada. Lutho awukho umshado sibonga uNkulunkulu nje injabulo nje. Ya wonke umuntu nje okunye nathi kule ndawo. Nimbonga ukuthi unendeleni uNkulunkulu kangaka. Baba ikakhulukazi into eyisimangaliso wasilanda endaweni yasezweni endaweni yamanyala baba. Manje ke uma esilande kule yandawo akula impilo zethu wayesiyazigeza wazigeza ngegazi lakhe maqedane wasibeka emdleleni okufanele sihambe ngayo njengabantwana bakaNkulunkulu. So kungako nje lamhla nombongo uNkulunkulu. Impela wathi umuntu athi angamupha into angabongi impela yamzonda. Uthanda ukuthi umuntu athi mayemenzela into enhle akhombise ukubonga. Nje leli dili lokujabula leli. Impela nokuphi sifisile ukuthi abe kule ndawo azobonga kunye nathi baba. Ngibonile basena sport baseJozi labakhona lana. Vele ukuthi angihlanye manje baba ngendlela esengibabone bengena ngaya ngisazi ngizothini. Vele umqondo wami awutholi kahle ukuthi ngempela sebefikile kule ndawo. Kepha ukujabula. Ngenxa yenjabulo baba. Siyabonga nowo. Yebo. Usathi usasa isikhathi singakanani lo mcimbi? Kusho ukuthi kusuka manje baba ngoba ngiyakholwa ukuthi sekuzoqala sebeyaqoka lezi cukuthwane ezethu phela izenza senze lezona eziyamangalisa njengoba zizoqoka nje imicu yazo le ebizwa ngemnyezane hayi kusho ukuthi mase kuqalisa nje kuyothi ngabo 1:30 bese siyokudla ke manje le yankomo ebulawe lapha nizolo ayisilungiselwe wonke umuntu okuleli ceke impela baba fisa ukuthi wonke umuntu afinye ngendololwane yebo no siyathokoza siyambonga uNkulunkulu sengisele nosesomkhulu ngubani omkhulu ke nobabili mina ngomncane ngilama yena utate wethu asengisho siqale kahle ke utawulungisa amaphutha ninjani siphilile baba singezwa nini siphilile nathi so ushilo usesu ukuthi lapha kumqimbi nje wokujabula wena uva kunjani ngabe kunjena ngizwa injabulo ephuphumayo enhlizweni yami uma ngibona kukhona obaba abangaka abadlula ubaba ebekade simnikwe uNkulunkulu ngimangala enhlizweni yami ukuthi hawu
kanti noma ubaba engekho ekhaya kuye kwenzeke nje abantwana basale bephila ngalendlela. Ngiyababaza nami ubukhulu bukaNkulunkulu ngizwa ngijabula ngendlela emangalisayo ukuthi ngalolu suku ebesilicabanga nebesilifisa uNkulunkulu uye wazembula kithi ukuthi ngempela ocelayo uyaphiwa njengalokho ecelile ukuthi namhlanje lolu suku luyimpumelelo ukuba sizobabaza uNkulunkulu kanye nabantwana bakwethu. Ngibonga uNkulunkulu enhlizweni yami ukuthi kanti uma ngabe sisele nabazali sifanele sazi ukuthi ukhona umzali yena laba abazali esinabo abazali besikhashana kanti kukhona abazali abayibona bona umzali ongibaba uNkulunkulu ogcine laba abantwana bakwethu kuze kube manje. Ngibonga ukuthi abantwana bakwethu belahlekelwe ubaba belahlekelwe umama basale bazuza okukhulu kunalabo abazali besikade sinabo bazuza ivangeli. Namhla kunjena nje kungenxa yezwi likaBaba uNkulunkulu elingene phakathi kwabantwana bakwethu lababutha bazizwa benabazali abaphelele abahlukile kwabanye abantwana abanabazali abasaphefumulayo. Sesomkhulu manguva kahle ukuthi uNkulunkulu ucela khona uyagubha usho ukuthi nabathi uNkulunkulu uyephuta ukuphendula akusilo liqiniso yini lelo. Ungimanga bathi uNkulunkulu uyaphuta uNkulunkulu akaphe ngesandla akusiko lokho. Cha akusikho lokho enhlizweni yami kuvuka ukuthi uNkulunkulu uyashesha ukuphendula ngoba abantwana bakwethu ubaphe into eyona yona ngokuphazima kweso bangazizwa bengabantu bezintandane bangazizwa benqunu bazizwa befukamelekile kumanje bahleli nomzalo oqotho obagcinile. Ngibabaza ubukhulu kaNkulunkulu angiphezi. Hawu esomkhulu siyabonga. Ngive ukukhuluma ngemiyezana ubani ogqokayo. Ogqokayo udadewethu ongwesithathu. Ogqokayo usisi ucebisiwe. Yebo yena ogqokayo namhlanje na owenza isibusiso sokubonga konke uNkulunkulu amenzele khona. Namandla amphe wona ukuba enzele lidokodo esilibonayo namhlanje. uNkulunkulu uyamphakamisa uthi konke lokhu akungawa amandla akhe okusebenza kodwa kungamandla kaBaba uNkulunkulu amphe wona ekumgcineni kwakhe. Uphakamisa nokubonga ukuthi umphumelelisile emzameni yokufunda waze wathola lemiyezane ayithole namuhla ephakamisa igama likaBaba uNkulunkulu emsiza kuyo yonke indlela eqhubeka nokufunda ezophilisa yena abantwana bakhe nabantwana bakwabo. Siyabonga sisomkhulu nathi siyathokoza nangabe ngendlela ubeka ngayo uyakhuthaza ukuthi wonke umuntu kufanele ahlale kuNkulunkulu. Abuke uNkulunkulu nangabe uNkulunkulu unako konke unababe unako konke nje. Yebo. Hawu siyabonga nangabe ukhuthaza ngalendlela sisi. Nami ngiva ngijabula uthi kufunde ngihlale kuNkulunkulu ngoba abanenge nangabe kunemicimbi lenjena nganyalo ngoba ushilo Isso seliphelile. Siyakhona. Ashaya ihloko lapha. Awu sikhona vele la ekhaya. Safika. Lipi pazo ishame. Ngano mashaka yethu. Lipi pazo. Musiqumba ntwa ingquma ngana bese dibhoni. Wona ngomazwana wayezana. Ukhophela futhi. Okay. Ngakuzwa ngiyafuna ukuthi yeah, we need to put the shot pattern now.
Kunjani wena? Babe ngengabona lapha uhlaba lenkomo uqala mhlawumbe ngesikhathi sinye nje kayi-1 uvele yawa uyafunzelwa lokuhlaba uvuka kanjani? Cha ukufundela isibindi nje sakho. Sibindi. Yebo. Uhlabe inkomo ngalendlela. Yebo. Kanye nje ivele kwephansi. Yebo sengujwayele. Usokujwayele. Yebo. Uhlala vele uhlaba inkomo. Yebo. Baba. Manje nendani ke nyalo njengoba sengicethile ukuhlaba. Sesiyayatha manje. Yebo. Emva kwaloko bese siyikhipha ngaphakathi siyihlize sihlukanise izitho. Yebo. Babe manje akusiko yini ukukhokha umphefumulo ngalendlela awusabi ukuthi mhlawumbe ungahle usho ukuthi ukudaliwe wadala uyena ophezulu. Yebo ukuthi ngoba ukudla siyakudla nathi. Yebo. Utiva unjani ngabe baba sibukela baba njengoba sibaningi sibukele wena phela sibaningi sibukelako uva unjani ngabe wona uhlaba thina sibukela uyathokozeka emphefumulweni wami. Hawo. Yebo. Siyabonga baba. Siyabonga. Ungaze usitshele ukuthi baba kanje ngibaba. Ngompanzi sibonga. Sibonga umpanzi. Yebo. Siyabonga baba. Abanye ubuka bomunye eqala ukuthi ngibani ozophakamisa. Ake sihlabenge futhi simdumise uNkulunkulu. Amen. He's
ithuba ngibingelele nonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Amen. Ondingelelako ke akusiyo nawo AK Mkhonza njengoba kufanele program
December Mahlangu ubaba wase Carolina. Amen. Siyabonga bazalwane. Sizoqala lenkonzo yethu ngibike lapha njengo MC Master of Ceremonies. Ngizoshayela nje mina lenqola ukuthi ke ihambe kuze kufike emaphethelweni walenkonzo. Ngokusizwa yini nangokubambisana nani kuzohamba kahle konke. Kodwa uma singabambisani angeke kuhambe kahle. Manje ngiyacela ke ukuthi basanika ama program ngaphambi kwasokukhuleka ngesihlabeleni baqede nje ukunyakaza sizokhuleka ubaba kaSihlabele ichorus ezosifaka kule nkonzo bese ke umfowethu aqedelela ukudisha out ama programs sizokwazi ukuqalisa ngomsebenzi wethu. Abathandekayo sibonga kakhulu. Hayi nathi ke sesikhona la ethendeni. Leno isewe Nkosi yethu nguJesu Kristu waseNazaretha dwala lethu nenqaba nesihlangu sethu siyabonga uNkulunkulu wami sibonga baba ukuthi usibekezelele uNkulunkulu wethu onamandla onke endleleni zonke ngokwahlukana uNkulunkulu wethu ophakeme ingako sesikhona Nkosi yami kuleli tende silethu udumo nezibongo kuwe sithufanele ukubonga uNkulunkulu wami othandekayo usigcinile budeni bendlela wasiphephisa ingozini
wafeza Nkosi yami iphupho ebeloko likhona enhlizweni zethu silukhulekela lolusuku lwanamhlanje kuba Thixo wethu lwenze lube impumelelo. Baba siyabonga ukuthi sesikhona uNkulunkulu wami sisondele ebukhoneni bakho. Sithe egameni lenkosi yethu Jesu uNkulunkulu wethu oyingcwele lenkonzo yonke uNkulunkulu wami sinikele ezandleni zakho. Na inceku yakho isemi phambi kwethu uNkulunkulu onamandla wonke mayisizwe uwe uNkulunkulu ophakeme. Nathi sonke uNkulunkulu wethu sikhona siyethamele lenkonzo. Siyathandaza moya oyingcwele, moya weqiniso, moya wokuphila okuba Nkosi yami phinda usibusise. Siyakholelwa kuba unenjongo nenhloso ngalenkonzo. Baba unamandla wonke ingakho kube kuhle kuwe ukuthi Nkosi yami usiphumelelise. Ngakho baba namanje mina nje sikhulekela ilona loyo okhona kule ndawo. Baba unamandla wonke ukuthi Nkosi yami zambule empilweni yakhe. Baba unamandla wonke lolu dumo lonke siletha kuwe oluyizibonge siphume enhlizweni zethu ngaloko senzela kona. Baba sisekhona emhlabeni sithi bayede kwenyama yezulu dwalela phakathi Nkosi yamakhosi. Akekho njengawe uNkulunkulu wethu. Bakhona uNkulunkulu basemhlabeni bayaphelelwa bayadinwa bayafa nokufa kodwa wena umi njalo Nkosi yami kusukela phakade naphakade. Busisa ke Nkosi yami zonke ikhulumi Nkosi yami eziyohlanganyela kule nkonzo nalabo abazohlabelela. Baba wethu oyingcwele nabo bonke sinabo kule ndawo. Baba siyathandaza sikusho konke lokhu siyakholwa sethembe lihle linamandla neliphakeme igama lenkosi yethu Jesu Kristu obongwayo manje naphakade. Amen and amen. Siyabonga uNkulunkulu. Ake ngisho ke bazalwane ukuthi nakulesikhathi siku item number 3 lapha ku welcome. Ngaphandle ukuthi ngichithe isikhathi ake ngisho nje ukuthi ke sisemcimbini la kubhaliwe graduation ceremony of Nomsa Simelane. Manje le gama elihlanganisile lapha ile graduation negama le ceremony kodwa ke osihlanganisa konke uDadewethu Nomusa. Manje ugraduator angazi nesizulu ukuthi bakubizana. Mina ngingindebele mina amen. Isindebele naso ke siphuwa kakhulu sona ke ngamagama ke vele ke hayi. Lezi zinto zasithola endleleni thina lezi amen. Indlela amandebele bese comfortable le makhuweni kubobasi amen. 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 And bese comfortable la ngidlalisi ngisho njalo. Bese comfortable kubasi amen. Kune story esidlalako lapha kulamalanga khona indoda ethanda ukuduna. Ile ndoda basi nakulwambereko nokho ngiyoba induna basi. Ithi kuwa mara ikane Alex ile ndoda basi musangifuna imali eningi mara ngifuna ukuba yina lapha basi. Manje ngiyaprova ukuthi thina bese comfortable emakhweni amen. Manje bekhethu bazangifakaza la ukuthi thina bese nasisukela ke amazulu namathosa asukela ke nabasuthi balethe imfundo namandebele amen. Sesikhona ke nathi graduation. Manje ke kuyoba nzima ukuthi ngilichaze kahle legama kodwa legama lo graduate lisho ukuthi usuyasuka entweni ethile. You graduate from a particular course of study or from a particular degree or diploma. In other words, you are now finishing and you are now cutting your ties with that course in order to start another one if you so wish. Amen. Manje uya graduate uyasuka kule course le angazi uzoyaphi manje amen. Ngaphambi basiqhubeka bazokhuluma ke abafowethu nabalingani bami lokho graduate ezifundweni kungaba kuningi angaze lamabhande abe maningi nalamajazi angatshintsha bebovu abenjani kodwa ugraduate ezifundweni ezithile yakwezinye kodwa ke sikhona la kwaNongoma ngiyacala ukufika la amen. Ngasekhirolana ke mina eMpumalanga kodwa ngiyabonga ukuthi ngokukholwa kube bengakholwa ngaba ngikhona ngaba ngimazi Nomusa amen. Manje ke okungihlanganise mina nawo kaSimelane ugraduate esonweni amen. And engikholwa ukuthi ngaphandle kwalo graduate lokhu nisabhekile bakithi nikilangazelele kodwa kukhona okunye okufanele kunganiphutheli ukuthi ongakafike enyeleli ukuthi ancamule ubudlelwane nesono namhlanje ithuba lokuthi ugraduate kudala isono usidla dala sikureya naso amen.
manje ke sila angalahlekela mina ngisekuthini udadewethu siyabonga usebenzile kodwa ngisekuthini bantu bakwaNongoma asihlukaneni futhi nesono amen ngifuna ukuthi nje ngisaqala ukukhuluma noma ngenyile ngangizongithola sengiprofessor Mahlangu ngoba nginaleso sifiso nazi ukuthi kodwa ngagraduate esonweni amen lapho bo professor bafele epipini into enganamsebenzi umquba kodwa ngibonga uJesu uthi wavula amehlo ami ngithi noma ngifunda ama degree ngafundela ukuthenga igwayi notshwala amen ngifundela ukodla ingane zakithi bakithi amen uNkulunkulu asisize isono senza umuntu angondli nabathandayo hayi ngoba ngabathandi ngoba isono simrele ngifuna sidluleni lapho sawubuya lamajazi kodwa sidluleni lapho amen siyambonga uNkulunkulu ake ngicelele bakwaNongoma nami bangimukele ngishilo ukuthi ngiyaqala bakithi ngingaze ngenza amaphutha angene la kungangenwa khona ngizwile phela ukuthi nengonyama inomuzi khona la inyokeni eduze amen singathanda ukutshela nje ukuthi ngala ningangeni bafowethu kodwa ngala ningene nobukhosi bungakuphi bafowethu ningatinyatheli lapha sizophambana nobukhosi amen ukuze nathi sikwazi ukukhuleka ngiyabonga ke ngingaze ngikhuleke kakhulu abazosimukela ubani osimukela kola upastor Thinkonyana angimbonanga uma ngekho ke bomfowethu udladla sahlabela umfowethu unzimanda hayi bazolungisa amen kube khona osimukela koba kithi singaze nendlu encane siyazi ukuthi ingakuphi ngiyacala phela nokufika uNkulunkulu asisize amen Angibingelele lonke bathandekayo khona kule ndawo egameni loMsisi. Ngiyambonga uNkulunkulu nayo ekseni isizile impilo yami wangigcina nami ngaze ngaba khona la kwaNongoma. Angiyena ke uPastor Nkonyane igama lami umuzi wakadladla. Ngime endaweni yakhe ke ngenxa yesifa akaphumelelanga kuba khona kule ndawo. Ngizokwamukela ke bonke abakhona kule ndawo. Sibonge nje uNkulunkulu ukubaphumelelisa abavele endaweni ezikude abanye njengoba seshila umfowethu bayaqala kuba khona la kwaNongoma kodwa noko bamukelekile ayikho indawo esingathi cha lapha akuhanjwa hayi ngoba ivangeli liyamkhulula umuntu okube kungasile ivangeli ngabe sinako lokuthi emadoda ningayila ningayi ngapha kodwa ngenxa yevangeli sikhululekile ngoba izwi lenkosi lithi uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha okwaqala kudlulile sekuvele okusha ngakho ke ngalamazwi ke siyabonga kakhulu kubo bonke abakhona nginikezele umfowethu inkosi yomsa inibusise amen siyabonga sibonga kakhulu bazalwane isikhathi sethu sithi 9 to 1 o'clock sizozama ngawo wonke amandla ukuthi sisibambe noma sishiya kancane siyabonga babudladla mkabateni siyabonga bazalwane ke siyaqhubeka ku item number 4 guest speaker principal ku item number 4 manje ke ngingazi ukuthi ngoba bakambhalanga ukuthi sizokwenza kanjani kodwa ke sizohlabelela asiyeni ku 5 sizobuya lapha ku 4 siqale ngo Mr Joseph Simelane ozokhulumela umndeni wakaSimelane sasho sithi avulekile amasango uNkulunkulu asibusise
ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngeshwa ke nangebhandi angisiye uJoseph Simelane kodwa ngimi nje endaweni yakhe. Umne wethu ke mina. Okokuqala nje ngizothi zizweni nisekhaya ngiyacabanga ukuthi nawo beyosho njalo. Yibani sekhaya namhlanje lapha kwaSimelane. Amen. Khululekani lapha ekhaya. Ngikholwa ukuthi makukhona ozokudinga uzothintana nje nomuntu waSimelane uzokuthola lokho ozobukudinga. Ungamemeza noma ubani wakwaSimelane uzokunikeza lelo sizo ngendlela engikholwa ukuthi emangalisayo noma esheshayo. Silapha nje ke bakwethu namhlanje ukubongela umntana omne wethu kulokhu athe wakwenza wajika futhi nathi wasenzela khona. Ukwenzile ngesikhathi ezenzela yena namhlanje ke usenzela thina ukuthi sibone ukuthi umuntu mangabe exhumene kakhulukazi noNkulunkulu mangakanani amagxathu awathathayo. Ngithi ke ndodakazi qhubekela phambili nalokho othe wakwenza namhlanje. Usibonisile ukuthi uyinsizwa kodwa eyintombi noma eyintombazana. Zikhona ke ezinye insizwe efaka amabhlukwe njengami kodwa azikwenzanga lokho othe wakwenza namhlanje. Ngiyakholwa ukuthi kukhona obekuqhuba ukuthi uzofike kuleli zinga ofike kulo. Kwangase ngazi ukuthi ke ungahlala njalo lokho kuthe kwaqhuba noma lilambo libonala likhanyisela njalo lihlale njalo lihamba phambili likhanyisela. Singaba kwaSimelane ke thina sithi halala kuwena. Kwangaka ungeme noma ngepheze lokho othe wasenzela khona wazenzela khona amandla kaNkulunkulu ahlale njalo engakwena. Amen. Asishayine izandla phela. Siyabonga bakaSimelane. Sibonga kakhulu udadewethu wenza into enhle emndenini wakaSimelane futhi uveza kahle lo mndeni. Amen. Phela singakhohlwa bakithi ukuthi esikwenzayo abantu bayabathi wakwabani lo. Mozi wakwabani. Manje bayathi ngwakwasobani ke lo. Mraka bani lo. Nabaceda ukuthola ukuthi wakwabani wena. Bathi uyise ngibani. Uzalwa ubani. Uma umubi sebathi hayi uzalwa umuntu onjani naye omubi. Manje ke siyabonga uma wenza into ungakhohlwa ukuthi wenzela nabakini. Uma uziphethe kabi abantu bazobasola nabo. Haleluya. Ene njengani izingane uma nenza kahle mina ke nguthisha wesikole. Amen. Uma ingane yenza kahle ngibona ikhaya. Amen. Kanti nakule engenzi kahle ngibona nemuva futhi ikhaya. Siyazi ke ukuthi ke kwenzeke phela ingane iphuma endleleni. Kodwa ke kuhle ukuthi umuntu enze kahle ngoba abantu uma kungenze kahle bese bathi engabubuya engabufundisweni. Amen. uNkulunkulu asisize. Sidluleke ku-item 5. Ake sicele kumfowethu uNzimanda kasishele nje enye emnandi. Emnandi asishele umucu omnandi. Yazi omnandi ofanele lo mcimbi esiyola. Amen.
Siyabonga bathandekayo. Haleluya. Siyabonga bathandekayo. Siku item number 6 laphana kuno music imadadeni. Ngizocela ukuthi uma khona abanye abanomculo abangabhalwanga la nabo ke bangayeza bangithinte ngibafake ohlweni bazohlabela nabo. Amen. Manje ke lapha ku item number 6 ngoba sikazothola umculo I'm sorry madadeni ayikho sizoya ku 7 okhulumela impilo yize efundile uMrs M Nxumalo. Amen. Siyabonga abathandekayo. Sahlabela lo mhlabelelo ke sawuhlabela manje lo othi leli ushayini lo chorus leli. Yeah. Phathohlelo abefundisi abakhona umphakathi okhona nabo bonke abeze la kuzo singatha unomusa Simelane nonke ngiyanibingelela egameni lenkosi uJesu Kristu. Engakudlulisa ngonomusa siqale ukusebenza naye ngo1992 ufike ngawo April nje uMiss wathi ukuhlala washo ukuthi ubekuphi kubo ngamazi umuntu mayisafika niyamazi kwenze njani emsebenzini kokunye akayivezi ukuthi unaliphi ikhono kangakanani kodwa kwasho ukuthi uma efika esikoleni lapha esikhona ewela kwakuhambe vele omunye endaweni ambeka eclassini la kwa grade 2 esithi kwakusabhinga leso sikhathi wasebenza uNomusa lapha ngiyaqala nje ukumbiza ngoNomusa ngivamisa ukuthi CN ngiyaxolisa lapha kwadlula lapho uMiss Simelane basiveze esinye isitifiketi wathi uphasile kumina awu cha nginganaki uqhubeke ngisubmit ema-office kwenzeke konke ngomunye unyaka ngeke ngisasho ukuthi muphi aphinda veze okunye futhi asekushayi hawu Miss sengokunye futhi lokho hawu sengokunye lokho hawu
kubongeke kakhulu nguveze nakwabanye ukuthi nangu umisi usesebenze kangaka ngusema ofisini kodwa kwangiphatha kabuhlungwana obukuveza unyaka kungo April May ngithi awu seze waba kangaka kanti bengimbeke lapha eklasini ngokohlelo lami nami ngihleli cha unyaka ozayo ngizobe ngimsuse kuleli class lapha phansi ngoba usethe ukuyithuthukisa kakhudlwana noma befika baphethe umnyango wezemfundo bebheka bazothi ubumbekeleni lona lapha ezantsi hayi kulukhuniki uma ususa abantu noma esehlalile emsebenzini kodwa leso nesifundo ngezifundo noma iclass lelo abeselenza cha ngibe nesibindi uma uqala unyaka olandelayo ngithi cha bakwethu ngizocela wena abani uye lapha ya sekungangiphatha kabuhlungu mangabe lona ehleli lapha ya ake ngimenyuse ngimuthi thuthu angene kulama class cha bemukele ozakwethu engisebenza nabo ngibona ukuthi cha uyaqhubeka lo lapho oqhubeka ngibe ngibuthi kukhona nokulukhona bani niyomsiza lapho uma kukhona kuxegezela khona ngokomsebenzi qhubeke aphinde aveze okunye futhi angisabala ngisase kuveze kangaka njalo angisabali njalo aveze okunye futhi awu kanti kwenze njani ngempela uyekuyasebenzeka uqaleke lapho nami ngithinteke uma ngoba besiyazi siphuma kumuphi uhulumeni besiphila kuona bekuba nezikhundla thina abantu abamnyama besingayithola ezikoleni lokho kuthiwa ama-HODs nama-deputy abengekho ezikoleni zethu zabamnyama besazi nje esikoleni ngokwenqunguba ukuthi kukhona bani uthisha nhloko esasithi uprincipal esikoleni kuphela kungenzeki lutho leyo nto ibiyenza ngisho ema-high school lento kulezi izikole zethu zabantu abamnyama ku-advertise noma kuvela ibulletin ngomnyaka 95 96 ivele le bulletin cha a-apply kuvele kulunge futhi avele apply abeyedwa nje ke khona esikoleni kuvele sigcwalise ne-governing body siyamazi ngokusebenza kwakhe cha ziyincwadi zakhe ilunge nalapha phezulu ema-head office shuthi u-97 lo impela uma ngikhumbula kahle athola isikhundla sokuba i-HOD kusebenzeke kuze kuvele nesinye futhi isikhundla sesikole sisi-advertise esane se-deputy principal ngokubheka ukuthi ingane ingakanani esikoleni asukeke lapho naye afake njalo i-application lapho ngokumazi nokuyikhandla kwakhe nangokusebenza kwakhe nempumelelo yakhe hayi i-governing body imbone kuyena ozoba ngcono ukuthatha leso sokuba yini i-deputy principal yesikole isekela likathisha nhloko ngibonge kakhulu lapho kusuke lapho noma belokho esebenzile iletha lezi zinto zakhe abiyacele kwesinye isikhathi ngokuyikhandla athi lokhu akakuzwa kahle usebenza nobani ukusetshenzwa ngama-study group uma kusetshenzwa kufunda athi usayacela ukuya kobani bamenzise lo msebenzi wesikole ngathi uthanda ukuba nzima kakhulu akakuboni lokho hayi ngangithi noma ngiyabheka ama-assignment akhe abuye nakho uma sekuphasiwe ngo-distinction board sishaya izandla lapho sishaya izandla impela kwakuba wo-distinction kukuyikhandla kwakhe njalo kwaqhubeka usesithole ngalesikhundla leso nakhuza awu njengoba namhlanje sengibiza kulokhu ukufika kwakhe ngacabanga emuva ukuthi ke sihlanganile naye bengingazi uyohamba azahambe igcathe lingaka uCN yena uNomsa lo sihlangene ngaye lapha kunjalo ngambona ukuthi unesiphiwo emsebenzini uyakwazi ukuhlalisana nabanye abantu ibhlungu ke into uma nisebenza kube khona umuntu oba impethu njalo okusuka ngaye ukukhuluma kuze kube indaba enkulu uma libaningi nje nisendlule noma ku10 nisebenza noma no6 ake noma 5 abantu bayibahlukane phakathi angikwazi kubangwa yini kodwa ke yena akakwazanga ukubehlukanisa ngokuhlala naye wababukela nje bonke kwangasho ukuthini ngacabanga ukwazi noma abazali bakhe ukuthi uvela kuliphi na ekhaya ngixoxa nje ukuphinde kwasho MC ukuthi ke noma ingane yenza kabi uyawucabanga kuphi okwekhala ivela khona nami ke ngokuhlala kwami naye
umndeni wakuba ngiwazanga kahle kodwa uyise sike sabonana naye. Awu noma sekwenzekani kulokhu nje ke ngabonga kakhulu ukudlulisa egameni la kwaSimelane kubazali bakhe nakuyise abamnika lokho ukuthi abeqotho emsebenzini nalokho asekwenzile kuyisibonelo esihle nasendaweni emphakathini nabanye nabakhulayo abancane bayokubona noma bezembula ndezisuku kodwa bayokhumbula ngolunye usuku ukuthi lokhu wake kwenziwa nje kwaSimelane uNomusa ziba uthi anti ke kanjalo kulokhu ngacela ukuthi nje ke impilo kaNomusa engathi ngaqhubeka nomndeni wakhe. Ngibonga kakhulu. Haleluya. Hey bazalwane siyabonga Nxumalo siyabonga mfowethu ufakazi obunje yibona bakithi obamukelayo kunokuthi umuntu azisho yena ukuthi ngafika lapha ngaziphatha kahle bangikhuphula kuye kube kuhle makhuluma umunye. Amen. Atamangisi ke you must never blow your own trumpet. Amen. Wait for others to say who you really are. Angikhohlwa uma ngizohamba esikoleni ngangiso iminyaka eyishagalolunye ngiyoba uthisha enhloko sebangivalelisa. Yazi mfowethu Nzimande ngazitshela ngathi yabona uma bangivalelisa bakhuluma konke okuhle ngakwenza. Well okubi vele kwakungekho ukuphatheka ngaphandle ukuthi uma izinto zingahambi kahle ngangihluthuka. Kodwa bakhulumanga lo. Uma babalokuhle engikwenzile ngakhumbula lamalanga engahluthuka ngawo. Futhi ngiyakhumbula emathathu kule minyaka nje e9 amalanga la ngahluthuka ngaze ngahlule ukulala ebusuku ukuthi ngikhumbula ukuthi lokho okubili ngase ngikhulakhulile ngabiyela ngakusasa ngaxolisa ngathi bakithi lokho esihluthele ngakizolo ngicela ningixolele ngoba ngase ngikholwa ke kuloko. Kodwa phela ukuhluthuka kuyafika izinto nazingahambi kahle. Manje ngathi mina Nkosi yami awuphinde ungisize. Ayikho into engumthwalo ukuthi abantu bakhulume ngawe ukhona la. Especially uma bakubonga ngoba abasakuthinti okungazange kuhamba kahle. Ngisize ukuthi uma bangivayelisa la ngikhona manje ngifuna ukuthi vele ngingashaya ivalo ukuthi nabathanda khona bangakukhokha. Atamangisi in each and every house there's a skeleton in the cupboard. Ngingahlale ngithi uma bangathi ngaphandle kwalela langa kumbe ngangacaleka ngifainte khona lapho nami ukuthi hey sekubonge ukukuhle kangaka kodwa ngase ngikwenzeleni ke lokho. Haleluya. Kuyinkuthazo dadewethu ukuthi hayi uthisha enhloko akhulume ngalendlela. Ngiyakhumbula ukuthi nawe bekuyoba nzima ukuthi uthisha enhloko ubuyikhulume. Amen. Uma ngabe wazi ukuthi akuhambi kahle uma siza nomfowethu uNdlovu naye ube uthisha enhloko nje isikhathi ngiyamxoxela ukuthi omnye uthisha ngimthola angimele ngocelemba nesibhamu esangweni lesikole athi uyangibulala. Amen. Kodwa ngeqiniso akakhonanga ukwenza lokho. Kwathi nasehlala phansi bonke indaba bangayazi ukuthi sibangani. Uma seyibekwa ukuthi sibangani bathi mose uprincipal ukuvikele wena. Ugconywe ingane yesikole abazali bafike bakhala eoffice uprincipal akasitshelanga lutho le ndaba imfihlo wena uzoyiveza egateini ngesibhamu. Ene konke akubhalile kule mhlangano enibambile nalabazali balengane akukho la kucindezela khona. Enhle kufunani wena? Namhlanje uhlile ukungibheka. Amen. Manje nami ngisizwe inkosi. Kwangathi uNkulunkulu angasiza sibe isibonelo esihle la sihamba khona. Amen. Omdala nomncane. Haleluya. Uma konakele ngiyanithipha mina khasa ngamadolo ubuyele kusasa. Uma kukhonekile lo la ngibuyele ushayeli phele lo. Amen. Umuntu yathethele bathi abanye umuntu akalahlwa. Amen. NeBhayibheli lithi ovumayo awukwazi lokumshaya enjalo. Amen. Hey bakithi mina ngikhuthaza ungisize kakhulu lokho. Amen. Amen. Ngaqinisa ikhanda konakele. Amen. uNkulunkulu usifune embeza ngithi ukuthi usho ukuthi kodwa lokho ngiyakwazi akuhambanga kahle. Siyabonga ke dadewethu. Ngiyacabanga nabanye bodada bakhona la bazothola inselele. Angazi noma Nxumalo usekhona na. Uma sekakhona kuma Nxumalo siya ku item number 7 azokhulumela ke impilo kaMrs uMrs Nxumalo akhulumele impilo yize efundile. Angazi
nasemini sekuseni ngiyanibingelela abathandekayo nonke ngelihle naliphakeme igama lomfelo wami uJesu. Phindze ngibingelele nakumphathi isihlalo egameni lenkosi uJesu. Ngibingelele nabo bangaphambili egameni lenkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nakubantu bonke abakhona kulendzawo. Ngasho ukuthi kafushane bakithi nguye kumamnqumalo okhona lapha esikhothini saseSidinsi ongumntwana kaNkulunkulu kakhulu nje owahlanzwa ngengathi yaJesu. Ngikhona kulendzawo ngiyambonga uNkulunkulu. Manje ke kunesihloko lesibekiwe lapha ukuthi lokukhuluma kafishane nje ngempilo yokukholwa kukaDadewethu ukuthi umuntu uyakholwa noma efunzile. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Ngasho ukuthi ke sikhona lapha esikhothini umisimelani sisinomusa siphila naye siyambonga uNkulunkulu. Sibonga bathandekayo kakhulu kunelivule lenkosi elingibusa kakhulu empilweni yami elisho lamagama inkosi uJesu nxa ikhuleka ithi ngiyabonga babe Nkosi yezulu nomhlaba ngokuba lokhu ukufihlile kulabahlakaniphile nalabanokwadi kodwa wakwambulela bantwana. Siyabonga bathandekayo. Manje sibonga kakhulu ukuthi sikhona esigodini bathandekayo sibe nomntwana kaNkulunkulu ofunzile okholwayo. Siyabonga bathandekayo ene akholwe njengokusho kwembhalo. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi noma efunzile abakithi aphilisane nathi singamaKristu ngokwesaba uNkulunkulu. Aphilisane nathi angabi bathandeka angathi ukuthi ngayichaza kanjani ngempilo nje yasemhlabeni. Siyambonga uNkulunkulu esigabeni akakiso siphila naye lasigodini angeke usho uma ungakakhonjiswa ukuthi hey phela usisinomsa ukulezinga. Siyabonga bathandekayo angeke ubone ethi enhlanganyelweni nje ngendlela akhuthathela ngayo. Siyambonga uNkulunkulu nangendlela athimisela ngayo nangendlela abambisene nathi bathandekayo khona lapha esigodini. Manje sichaza ukusho ukuthi etintweni tonke sibonga inkolo. Amen. Inkolo bathandekayo yobuKristu. Siyabonga bathandekayo inkolo esisa umuntu yabona masikhona ukuthi ngokwelife nje ngasemhlabeni umuntu abe kuleyo ndlela nje. Siyabonga bathandekayo uyathi abe kuleyo ndlela noma mhlambe khona okuthile ensaza ukuthi ngabe niyabonisana kuko nikhaze ukuthi akangeneki. Siyabonga bathandekayo uthi tshela nje yena ukuthi hey mina. Siyabonga bathandekayo sibonga ukukhona kwaDadewethu bathandekayo kusenza nalenkonzo besikhula ngendlela emangasile sithi inkosi tambule baba ayiphinde ibe impumelelo bakithi sibona abazali bekhona kulendzawo sijatshuliswa kakhulu kukhona kwakhe ukuthi akhona ebandleni akasiwe inkinga. Amen. Akasithwesi mazima bathandekayo uyathi noma ngabe yini laka yendako uyakwathi thindana nabazalwane. Siyabonga bathandekayo abude ukuthi manje mama sifisa njani kokunye nami ngize ngesahabi. Ngiyabonga bathandekayo ngithi awusisi hawu manibona manjosho bona. Siyabonga bathandekayo ngendlela yokukholwa kwakhe. Sichaza ukusho bakithi ukuthi noma umuntu efunzile uyakholwa. Amen. Futhi athobele kubuswa yimiyalo kaKristu athobele ukumlalela uJesu athobele kuhamba ngenzando kaNkulunkulu. Amen. Angathi ngobe khona sithi hey nathi beba siyabona mosinkolo yethu yaseke yobuKristu. Amen. Ingenye lenkolo sinayo bathandekayo uyabona bayemhlobe bayamangala ukuthi wayi ahlala thwele. Siyabonga bathandekayo kungumuntu omusha Mosi ile nkolo esayifumana. Siyabonga bathandekayo siphila nje sinjalo kusedrobheni kusakhaya kusemsebenzini unjalo nje bangafakaza abana emsebenzini. Siyabonga bathandekayo akukho kutshintsha ukuthi hayi ngoba ngisenza wenethile angibe ngalendlela. Siyabonga bathandekayo kodwa impilo la kangiyona uyiphila lempilo yobuKristu ekhaya ayiphila asigodini siphila lapha eSidinsi ayiphila asemsebenzini. Siyabonga bathandekayo uyakholwa ke. Amen. Asikhulumi nje ngoba namhla simbona semhle kangaka sikhuluma ngokukholwa kwakhe. Nginalokukholwa ukuthi abazali baze bebekhona kulenza ukukholwa kwakhe. Amen. Ngoba ukukholwa ungamangala wena ukuthi awu njani yena phela ungumswati njani. Sibonga ivangeli lendlu kaNkulunkulu sibonga igazi kaKristu elafika lasusa ubuswati lasusa nempilo yobuzulu saba manje ngabantwana bakaNkulunkulu abaphila emhlabeni belizela inkosi buyamasinyana. Siyabonga bathandekayo siyajabula esigodini ngaye senda konke simhlophe asendi ngokhomplela ukuthi hey sosenda namhlanje hayi khulekani bazale. Siyabonga. Amen. Amen. Hayi siyabonga hayi izandla hayi ziyashaya kule ndawo nami ngize ngiyathokoza bakithi ukuthi sonke siyasebenza manje. Amen. Bakithi isikhathi esinye lesi akekho umuntu osenkingeni njengomuntu ongazi ukuthi enzeni.
amen labantu abathi bayabhoreka niyaba bhoreki wenzani athi ngibhorekile mfowethu wena uphethe iphi lapho la kimi kuyabheda lowo muntu usenkingeni amen ngoba uzokunika usathana ozokwenza amen khona umasheshisi sathana uma ungazi wenzeni kodwa sibonga ukuthi iBhayibheli lasitshela ukuthi asihambi ngani haleluya kodwa sihamba ngani haleluya yabona walahla lapho hayi imfundo izokudida izokuhluphekisa imfundo uyobhemana ipipi imfundo yakho amen iphaphu lakho liphela ulibhekile liphela yebo ulibheke ngamehlo yazi abantu babhema sekubhalwe ukuthi smoking damages your lungs smoking haleluya hayi manje sono bakithi akudlalwa kunzima isono sakuthola sikutholile kodwa ukhona uJesu ongakhulula bayabathi abanye siphile constitution entsha iSouth Africa isecular state inkolo zonke zivumelekile njanje nyana uyakhululeka esonweni ngenkolo yakho na iyakuthatha la inkolo yakho ikubeke lapha na haleluya imali ikhululeka kwezomnotho I'm sorry mfundo ilethe imali bese ukhululeka kwezomnotho lithi uphenyo ngitshelwa umunye indoda engisebenza nayo sihamba nayo ayikashadanga ila kubo 30 years isenkinge nje yayicoce nami into eziningi ngiadvise kodwa ukhola ikufuna ithi yazi uphenyo lithini lithi uphenyo abantu abaningi besifazana ababa interviewile la gang entsha bonke bathi abawufuna umshado bafuna idegree bafuna icellular phone bafuna imoto bafuna indlu yabo then kodwa ke bathi angeke bakhona ngaphandle kwecansi nethi owesilisa uzongena abesewenzani uyaphuma kusho njalo uphenyo amandla wesona bavumelene ngobuningi ukuthi uyabona ikhami namhlanje waba nemali yakho waba ngoba phela sesi isubsidy nowesifazane sowenzani amen siyabonga ukuthi hayi lephenyo nami ngizokwenza lami uphenyo elishoyo ukuthi ke uma inkolo engekho noma sekukhona konke ukuthula kubi khona nami ngizohamba ngibuza amaKristu phela bese senzani siyabhala phela uphenyo lumnandi ubuza bona labantu baphila leyo mpilo ubhala njengoba bona bakwenzeni yingakho uma wenza uphenyo mfowethu uma uthi wena bohamba utape bayifuna le tape before bakunika izinto sifuna ukubezwa ukhuluma nabo babuzeni bathini bona abafuna ukuzonga ukuthi uthe bathe bathi ke nasubhalileke phansi letha zonke lezi zinto eziprova lo uNkulunkulu asisize bakithi ivangeli singalibeke eceleni amen okay siya ku item number 8 lapha na kuthi ke othula icukuthwane Mr December Mahlangu December Mahlangu lo mela selizothula ke icukuthwane umsizeni mtshana amen hayi ubaba wakhona udakwa bizo le ndawo amen kodwa siyabonga ukuthi hayi sifazile nathi bakithi ngevangeli mfowethu umtshali ke awuthuleke abalingani bethu la ushoke ukuthi ke lokho agcoke ngalendlela asiphakamise ukuthi bakithi kodwa senza lo mcimbi esiwenzayo yini lokho ukubuyapi lokho amen uNkulunkulu asisize lapho siyabonga mfowethu asahlabela unzimande sahlabela nathi sonke silungise nayo baba okay baba ngaphambi ngoba umsukumisa ngomculo angisho ukuthi ke umfowethu umtshali uEliot Msizeni Mtshali amagama akhe uEliot Msizeni Mtshali ke une diploma yokufundisa phakama mfowethu bakubona yokufundisa sayizandla siyabonga ayithola ke eSikhawini College of Education siyabonga avulekile amasango ezulu
mina ngazi MC ungifake emvuselelweni amen vele khona sisemvuselelweni yebo uma ngimthinta lo mzalwane uthi bhuti phela lo mcimbi esingawo la ubhicile sengiyaswata phela manje amen nina bawaZulu ningixolele sengibuye nami ngitefuye alongama lenkosi sengihlale kakhulu na bakangwane manje ke uthi uhlanganisile ukuthi noma kukhona academic o kumaqondana ezemfundo kodwa sisenkonzweni lapha amen hayi ake sishoni bazalwane Afulakile abasangezulu Ngiyathanda ukubingelela nonke bazalwane egameni likaJesu Kristu amen. Ngibingeleleke abafundisi bami abakhona lapha ngegama likaJesu amen. Sibingeleleke usingaye yebo okube ukuthi uNkulunkulu ayithinte inhliziyo yakhe ukuthi akenze mhlawumbe akahlele inkonzo efana le inkonzo yokuzibongela okuyinkonzo enhle kakhulu amen. Manje ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu bathandekayo ngalendlela efana nalena nakho ke angingathanda buzikela angiveleke ngihlabe esikhonkosini ngiqonde ngqo kulokho engibizelwe khona esikhathini esifana nalesi ngithanda ke ukuthi ke ngethula abafowethu lapha bakhona lapha ngaphambili abasizile ukuthi bazosingatha udadewethu esikhona ngaye lapha ekhaya kwamagutshwa awu bakithi Kompembe alibongamba lenkosi bomnguni siyabonga ukuthi nivule ithuba elifana leli lokuthi kuzoshunyayelwa ivangeli lapha ekhaya amen ileyo inhloso yethu sikhona siyabona nje ukuthi khona siyabonga kuhle umfowethu sathintile lana mina ke ngithi imfundo ifosholo lokuthi umuntu akwazi ukuthola isingwa ngoba futhi ukuthi uliphathi fosholo uhlabe then ukusebenza kubonakala ukuthi uqhathule indima wasuka la wagcina la manje ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho ngithanda ke ukuqala ke ngokuthi ke ngithule laba balandelayo esinabo la ngaphambili impelisi amen sino Miss Sponono Mbonani ya Sponono Mbonani Mrs Sponono sibuka lapha ke ufundile ke lapha noma khona akwenzile ngizomcela ke ukuthi asume banami angimazi kodwa kungaba kuhle ukuthi asukume alibongama lenkosi hayi mana Sponono asimi Sponono sakwambonani amen uSponono ufundile lapha eDavidson College wenza iPTD then waqhubeka wenza iFDE eUniversity of Pretoria that is Further Diploma of Education wenza iPTC no I'm sorry yes wagcina ngeFDE eUniversity of Pretoria siyabonga amen then bese siba ke no Mrs Jane Mahlango alibonga igama right shayo izandla sayibonga wenzile lapha na ke PTD that is senior PTD Ndebele College of Education wenza EBA degree at UNISA wenza right siyabonga amehlama yadamba mfana right bese siyedlula siya ku Mrs Khuwa Mahlango ya mina ngini ngomabhoko umntrunga into efana leyo nje amen uMahlangu ke umntaka Mahlangu Khuwa wenza iPTC Ndebele College wenza iDED DE esathe siyabonga
African or what SACTEC. Then bese siba no Mrs. Piwe in Sese. Right. Sino Mrs. Piwe Ndwandwe. Akasume umntaka Ndwandwe simbona. Sibambele phezulu lapha. Yena wenzeke iJPTD kwaGqikazi College of Education, that is Diploma in Teaching. Siyabonga. Sino Miss Makhosazana Mncwango. Ya, maningi amakhosazana ngekhaya. Makhosazana Mncwango usenzeleke STD eShowe College of Education. Wenza HED Higher Education Diploma Vista University. Wenza BED that is University of Natal. Amen. Bese ba no Mrs. Phumzile Mchiyakho. Amen. Then yena ke usenzeleke iJSTC Matatin College of Education, wenza STD Umlazi College for Further Education, wenza iFDE College of South Africa, wenza College of South Africa, wenza iBED University of Natal. Mrs. Kabo Jane Ndlovu, Elephant. Amen. Ndlovu ke lapha na wenze iPTD Diploma in Teaching le Ndebele College. Then wenza Diploma in Library TCE College. Wenza EBA University of Pretoria. Right, sidluleke siye kuSithembiso Zulu. Right. Wenza iDiploma in Office from Metro Technical College. Amen. Miss Thulelele Sibiya. Senzeleke senior PTD diploma there of teaching kwaGqikazi College of Education. Miss Dumile Ngcobo. Right, Oscar Zomuntu lona kushelela ulimi. Right, wenza iJPTD kwaGqikazi, wenza SDE higher Diploma of Education Natal College. Amen. Hey, siyaphela inkomo kwabanye abantu manje. Phela kuye fundwe nawe inkomo. Amen. Manje ngibona lapha la ngiyakhona ngathi iphelile inkomo. Phela isibaya sendoda. Kwamila imbuya bophela isibaya. ZM Thembu, symbol ZM Thembu. Right. Right, siyabona lapha ke senzele iPTC Umbumbulu College, JSTD Umlazi College, STD Umlazi College, HED Vista University, FDE for Primary School Principal, and Natal College, BED University of Natal. Right, ngizobona ukuthi lapha kudlalela ama BED lapha. Amen. Futhi asibonke igama lenkosi. Right, asiye ku D Mahlangu. Right. Amen. Emsoso. Ubaba uDi Mahlangu ngeke inkosi lena. Amen. Yezi STD Ndebele College. That is, and then yenza EBA University of Natal, yenza, what is it? I'm sorry. UNISA, wenza BED UNISA. Hey, bayithusa abanye abantu lana.
thina sazi yamara mase sibone sekubhalela kanti kusetshenzwe kangaka phandle right bese siba ke no NA Zulu so masikubone tafela haleluya siyasiphinda lokho PTD Indumiso College SDE Natal College BED Natal University dala ma honors ngela la albon kama lenkosi nami sengiyasindeka mathe afuna ukubuyela kwaSifuba sefune ngithula usingaye ngithula usingaye manje albon kama lenkosi siyabonga abazalwane principal wakhe la ukhulumile ukuthi ukusebenza ngokuzikhandla uyakubona ukubonile ake simethuleke umntaka Simelane naye esimemile ukuthi sizohlafuna noma sizosina sibethele ngenyama la ekhaya kwamabhutshwa amen bese kungagcini lapho sikhulume indaba zezulu ezikuphila amen hey nendaba ke leyo alibonga ngama lenkosi hey lo sisi ufundile wathi efundile wayesethi away ngezinto engabe yabo lemfundo ngabe imweza kalula ukuthi awenza izinto zalomhlaba amen but wedlula instead wakhetha izulu and igaranti empilo le zikhona izinto siyayibona emhlabeni siyachoma ngazo but ziyasala kodwa lokhu asibizele khona la ukuthi sizobeka noma mhlawumbe sizomphakamisa uJesu esiza impilo yomuntu indaba le ezosilethela ukuphila okunaphakade mfundisi sengifuna ukumosa indaba zomfundisi manje ya lana si nodadewethu lapha Mesinomsa Simelane asibone siswa ya ivangeli liyagcinana amen right PTC Umbumbulu College of Education primary teachers course le lapha aqale khona amen nami ngangizwa nje ngisafunda ukuthi kukhona OPTC amen then ke ngihamba nami ngabona ukuthi into enjile na amen wayese edlula enza SED Vista University that is secondary education diploma if I'm not mistaken then wasedlula enza HED Vista University wedlula wenza BED University of Natal siyabonga abazalwane then ke sengiqedile ke umsebenzi wami kulikhunyana ukuthi ke ngiqedele nya lapha ngoba saqhubeka nohlelo lapha ngibona ukuthi kuzobalula nje inqeke yenkosi ukuthi ngethule lapha isikhulumile ingaze iwe phansi ngamadolo ukuthi kushafa amadolo ilabantu angiyeke ukuningi kodwa nje kukhona emqondo nami ukuthi lo mfowethu lapha ngoba ngimbona esehlelweni sizomthula nje ngesikhathi esifaneleyo akuhluphi uNkulunkulu anibusise amen hlabelele la baba thina sihlanganyele emhlabelweni uNkulunkulu abe nathi amen
Sibekeni izandla konke okwenzekile. Amen. Amen. Hayi siyabonga bathandekayo. Sibonga kakhulu mfowethu sasidlulisela ke bathi ucuku thwa. Siyabonga kakhulu bazalwane. Mina kuyinkolelo yami ukuthi ke akekho umuntu onga achieve empilweni. Amen. Osiyami. Angazi ngesizulwini ukachieve. Noma ukhiqiza singathi nje ukhiqiza. Ukuproduce ukhiqize yebo. Ngoba ke umkhiqizo lo phela uhlukene. Amen. Besikhuluma nje namhlanje ngowemfundo. Amen. Kodwa ke imkhiqizo ihlukene. Omnye angakhiqiza ngokushumela abantu abalethe enkosini. Yenako kunzima bakithi. Walukutadisha abaningi bangangifakazela vele ingane ayikuthandi. Ingako uye athi uShakespeare bebadumele njengengane ekseni zisaya esikolweni. Ingane azivama ukuhleka nakusayiwa. Zihlekwa nase nani ngakhumbula bakithi ngaba kuhle namhlanje ngigqoka amajazi kodwa nasibancane sasingahleki. Ngoba ke wawuthola ukuthi ne homework awayenzi vele. Kufuneka ukuthi usebenzise nje u5 minutes ukukopa yomunye. Net nawe ukuze umikise phela okuthile ukuthi nawe nje. Yazi wawumikisa lento uyibona ukuthi ayikhulumi. Athi nakathi uthisha enhleki yini lokho wena? Athi ngenhlele yini lokho? Nawe ungakhona ukuchaza ukuthi wakuyini phela. Ngoba ukuthethe komunye kunjengoba kunjalo. Haleluya. Mina ngiyazikhumbula insuku zami zesikolo zazinzima ngoba vele indaba ukuthi ngangizohlala ekhandleleni ngifunde ngangingakwenzike lokho. Ngangiphaswa nje ukuthi lekhono ngangizalwe nalo. Ngiqale mina ukuhlayela incwadi sengimdala. Amen. Lapho ngaqala ke ngabuzela ubunandi ukufunda. Kodwa ebunganeni ngangingawuzi ubunandi. Kodwa ke siyabonga ukuthi nani lapho enikhona noma singeke sakhuluma ngako namhlanje nawe mhla usibizile sokuphakamisa lokho. Unengi bakithi efanele sikwenze siphile empilweni. Amen. Kuphuma abantu ko television ama community builder abasiza umphakathi, abanye basiza intandane, abanye banakela ingane ezigulako eziphethwe izifo ezingapholi njenge AIDS. Yazi akhiqize azaduma ukudlula uprofessor othile. Amen. Omunye avele ngomsebenzi omuhle ngokuthi kumbe uyasiza kangakanani ekhaya lakhe aphume ngisho ephepheni kukhulunywe ngaye. Amen. Nabo nzima ndabafowethu ibonelo zokuthi umkhiqizo ohlukene eminengi. Amen. Ngiye ngithi engane zesikolo noma ngawuthengisa amantongomanda esikolweni wabraye kahle. Ahambe abantu bangabalekeli ngoba wena vele unekhono lokuthengisa phela. Na uthengisa amagwinya nawe akavume lamagwinya. Haleluya. Ungathola abantu babalekela amagwinya akho uthola ukuthi ayasinda akafaka izinongo idehe ihleli ithulile lephakathi ithethu. Usuke lapho uthi khona owenza ukuthi bangathenga amagwinya akho. Usola umphakathi iphutha libe labane. Atamangisi, when the only tool you have is a hammer, treat everything as if it were a nail. Uma unethulusi elilodwa ekhala kakho noma ngabe ifosholo lona lodwa akusho ukuthi awusayoharika ni. Upeta ngalo ubuye wenzeni futhi ngalo ushayela amagade ngalo uwathi amanye wasike phakathi uhlanyela uvune udle. Ungathi sengipetile kodwa ke ngoba iharika yikho sengimile angazi ngizoboleka ubani ini iharika. Ebakithi asisukumeni noma ngisho noma ngawuyalusa iBhayibheli lisenzele isifanekiso ngomaluso njani lisitshela ukuthi umaluso omuhle uma kulahleke yinye ushiya zonke ezikhona ayofuna nenye lahlekile. Ngisho noma ngabe upheke iphalish noma uphupha ungathi bese ngenza net bese ngenza nabacela bathi iphalish lakho lisi right uthi bakhulumela futhi lipheke ubani. Haleluya. Asikhiqizeni bake nasisuka la sonke siyokhiqiza. Ngisho noma kamlungu uyasebenza yezisisi angathi umlungu socedile la ucedile la ucedile la athi idasi ihlelele. So ukwatile bampimpe emlungwini sebamtshelile kumlungu awukenzi kahle na. Amen. Hayi bakithi asivukene emaqandeni. Hayi siyoqhubeka ke umfowethu uZimande uzosinika inkulumo. Ngeke sinike inkulumo nje ephathene nebandla lenkosi uKristu. Amen. Inkulumo nje emfishane. Kunomculo engithanda ukuthi awuhlabelele ngaphambi koba azothatha lethuba. Ngiyikhohle isihloko sale ngoma sithi uyavuma namhlanje uyajika
angazi bese wenzani futhi kanti enhlebho niphethe yipho amen awuthinte mfowethu hey kumbe uNkulunkulu uzosisiza ngalesifundo amen awuthinte mfowethu uma uqeda kwenzeka into enkulu kabe endleleni nje mhla ngiyofika lethe emsebenzini kube kukhulu okwenzekile sebakholwa vele lo uthi alenzeki iphutha vele ngifike lethe emsebenzini
uNkulunkulu wangisiza ke vele kusengabi nento enkulu futhi enzeke ukuthi ngifike late. Manje ke ngifuna ukuthi into engiyenza kube mnandi njengomhlabelo kaBaba uNzimande. Inhloso kaNzimande ukukhanyisa uNkulunkulu. And then nokuthi abantu bayithande lento ibabusise bayithenge naye bese yaphila. Amen. Hayi usukele ucule lapha singathola ukuthi kushona apha mara ufuna sithenga. Sawuthenga kanje sesibone ukuthi kuyabheda sibuyi. You can fool people sometimes, but you can't fool all the people all the time. No. Hallelujah. Amen. Noma ngabe seza kanjani bakithi asilwele ukuthi kube isiponono. Amen. Siyabonga ke bazalwane. Ngingakakhohlwa uMr Bimtshali we local church rep akucala yena ngaphambi kobunzimande eza la phambili azosinikeza ke short speech. Qothoza mfowethu usinikeze short speech. Nawe ke usho ukuthi la esidini sikwanongoma nikhona nibandla lenkosi nithini uma kunje uNkulunkulu asisize nibakhulu kakhulu phela ngoba sizekini and lo msebenzi unje nje kunentombi la amandebela athi Mthidla umrazana uMthidla. Amen. Intombi eseyikhulile kodwa imkhonza uJehova. Oh yes. Ingaboni iwashi elihambayo umendu ungaveli. Amen. Bahlupha abantu abanaki iwashi lifika nabelungu sasibheka isithunzi thini. Hallelujah. Amen. Isithunzi singaba side kodwa soba sifishe khona manje. So ngesinto isikhathi sasingamshiyi umuntu. Hallelujah. Sasingamshiyi umuntu isikhathi ngesinto ekukholweni isikhathi asakho. uNkulunkulu asibusise. Nginibingelele ke egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngimbonga kakhulu uNkulunkulu ukuba khona la inkosi umsayini busisi. Nguye ke uBimtshali lo uyiqinisa ukuthi ngwakhona la kwaNongoma. Yiqinisa ukuthi ngiyabingelela bonke abafundisi bami abakhona kule ndawo inkosi umsake inibusisi. Ngibonga kakhulu ke bakwethu lo mcimbi ukuba impumelelo. Ngibonga kakhulu ingempela ukuthi ngikhona nami kule ndawo. Kuyiqinisa ukuthi udadewethu lo khona la kuyiqinisa ukuthi ngumuntu esebenza kanye naye noma ke ekhona la nami ngikhona. Kuyiqinisa ukuthi ngendlela ayiyo nangendlela ke obheka ngayo ukuthi ngendlela afunde ngayo. Kodwa kuyiqinisa ukuthi indlela enhle yokuzithoba uyakhona ukuzithoba inkosi umsayini busisi. Manje ke nami ngize la nje ngiyajabula ukubona umuntu othefundile aphinde abe nenkolo eqinile nokuyithoba. Kumnandi la esigodini. Akukho mina ukungihlupha inkosi umsayini busisi. Zonke izinto ziza nje ngendlela yakhona ngenxa yabo inkosi umsayini busisi. Manje ke siyabonga kakhulu nami ngibonga kakhulu izihambeli ezikhona la ukuthi iqinise ukuthi bengibheka nje ngibuka izinto mhlambe ezenzekayo ngicabanga ukuthi ngenzeka ukuthi abazalwane basaba ukuthi basukele beze la endaweni yoNongoma kunokuthile. Nokho siyabona ukuthi hayi ibandla lenkosi uJesu inkosi umsayini busisi liyawazi umsebenzi ufanele wenze. Kuyiqiniso ukuthi ngiyabonga ukuba khona kwabo. Sibonge kakhulu simbonge udadewethu ukuthi impela azafika la mathuba aqhubeke njalo lento noma ke isibonelo esihle esigodini. Amen ke bathandekayo. Ngibonga kakhulu ke nami kuyiqiniso ukuthi ngikhona ngendlela vele engijabule ngayo. Kumnandi sebakhulumile bakwethu. Nami nje sekukhuluma lokho njengokuthi ke ngikhona esigodini inkosi umsayini busisi. Kodwa iqiniso linye bakwethu abantu abakhona la afuneke bakuphawule noma bahambe bakuphethe noma bahambe bakwazi ukuthi uyiqiniso ukukholwa. Akukho ke okuyophinde kungashintsha umuntu umenze abe yini kodwa ukukholwa okushintsha umuntu abe aphila impilo yeqiniso inkosi umsayini busisi. Manje ke siyabonga ke bathandekayo. Amen. Sayini izandla. Siyabonga abomkholwa uqhubekele phambili. Amen. Siyabonga ukuthi udadewethu abesibonele esihle wangathi nenjaya lapha ingathatha unyawo. Amen. Isikiphethini. Amen. Yabona ngithi bakithi siphile ikhathini yonke into eadvertisewa namhlanje. Nabensango baphumele eshashalazini abasakufihli lokho. Sasazi ukuthi insango indoda ayingena ehlathini amehla amhlophe iphuma bovu. Kodwa yengabuzwa ukuthi usekwenze njani amehla abanje.
abadala bebazi ukuthi hayi beyothinta ugudu indoda ene indoda yayizibamba noma selithintile ugudu icabanga phambi uzokhuluma kodwa namhlanje bayamatsha bayiphethe kanje sango bathi sifuna ukuyibhema namasohlulela amacala amen kubuye ke kuzomasha nabathengisa umzimba ke nawo bathi sicela kube nezindlu umsebenzi uhambe kahle kube nabo mabhalane ababhala bangenako sibhadala nentela nathi bathi kwabaphethe sizokhokha intela mos ene lento siyabaheha abasiphethe ukuthi vele lento nengaba imboni nje esemthethweni isikhwama sezwe singenzani hey bakithi abantu ba-advertise nawo mfowethu ibandla lenkosi uJesu bazosi-overtake uma singahlala phansi nawe ulukhanyise ibandla libonakale amen. Mina ngizazela ukucula ngikwazi ukukhuluma. Amen. Angibingelele ke singabo namhlanje. Abalapha ekhaya nodadewethu, abafundisi bonke, abazalwane bonke nabomakhelwane nabo bonke abakhona. Kakhulu abakhaphe udadewethu lapha abahle kakhulu lapha phambi kwethu. Ngibingelele lonke egameni lenkosi uJesu. Ngitshela inye langa ngikhuluma kwelinye izwe kungelona leli lakithi South Africa. Wathi abanye baphume bayolanda isithombe secassette ukuthi lo muntu oculako omunye lo sokhuluma kakuseyena ngoba lephimbo accessilo leli elapha ekuculeni uma selikhuluma seyeli nami ngadalwa kanjalo manje nginolwazi ke ngalomsebenzi neprogram ngiyibonile kukhona isikhulumi esiqavile kakhulu emsebenzini ofana nalo kuba khona i-guest speaker ezonaba kabanzi ngalomsebenzi esihlangene ngawo manje ngibonga nami ukuthi ngihlonishwe uNkulunkulu ukuthi kubonakala ukuthi ukufika kwami la nokho nami ke ngomunye ofanele ukumenywa ngibonge kakhulu uNkulunkulu obathintile labo nalabo amen kwakungesona isidingo kodwa ke uNkulunkulu uyobonile isidingo wenza nokuthi siphumelele kuba khona lapha. Oh yes. Ngakho ke ngime lapha ke nami ohlangothini labafundisi. Kafushane ke ukubeka ukuthi ngathi lelilanga kwabanye uzakwethu sikhona sihlangene. Yabona akufuneki kahle hle ngakangeni lapha. Uma singabazalwane sifika sibona la uma silana bese siyaxakeka. Kukhona abanye abazalwane bethu lapha esikholwa nabo enkosini kanti kakhulu abanye nathi sesiyamangala kwenzekani kanti sebahambe bafika la kwabanje ngoba sinakho ukuthi uma sesikholwa sihlangene ngokukholwa siyazi enkonzweni sihlangene ngokukholwa bese ke sithi ukuvala iso elilodwa singasayifuni nokuyibheka ezinye izinto kodwa siphilela emhlabeni singafuni nokwazi ukuthi kukhona phakathi kwethu siyadinga ukuthi abantwana bethu bagqugquzeleke baye ezikoleni bayofunda and abanye abantwana baphelelwa umdlandla wokuyofunda abanye babona bazi abanye abantwana endaweni yakubo akaze kube ne-graduation ceremony umcimbi umsebenzi ofana nalo phela lokhu kumotivate kugqugquzela labantwana abahleli la baningi sebathethe isinqumo manje abanye omunye ubese ibalela iminyaka emibili noma izinyanga ezithile ukuthi uyasiyeka isikole kodwa ngiyakholwa ukuthi inkulu kakhulu imvuselelo efikile kwakhulu kabasha uma nje babona nje uma babhekile nje kuphela ngake ngayikhuluma elinye ilanga lento ngathi uNkulunkulu ngathi angasisiza ke njengabakholwa eSouth Africa ukuthi mase sikholwa siyazi sihlangene ngokukholwa kodwa singabuvala iso elilodwa kwangathi ezinye izinto asiyibona zikho kanti siyayidinga ukuthi zibe khona siyayibona ikhona ngakho ke uNkulunkulu ngiyabonga namhla ukuthi ke asimemele enkonzweni efana nale siyayidinga izinto ezinje njengamakholo amen phela inkolo kwaziwa ukuthi thina sikholwa kasikafundi inkosi yami uma babona lapha sishumayela noma babona bashumayela nabafundisi bethu seyimvuselelweni basibona vele kungabantu ke abagcine kule skandali lehlazo elisaphenyewa eMpumalanga kwangathi kukhona osesikhundleni esiphakeme kodwa ngisho nesitifiketi saka matric kuze noko ke akusengakaqiniseka kusaphenywa kodwa noma seyivelile kodwa akusaphenywa bathi nathi siyayiveza nje kodwa akusaphenywa kodwa
malibonga igama lenkosi manje izinto ezinhle ifana nalezi siyadinga ukuthi sizazi ngoba ise reality zikhona isikhathi sami sincane unginikeza impendulo omunye umfundisi uza kwethu omunye umfundisi oqhamuka lapha eZambia sasinalabazalwane lapha eHarare before kuqala le inqushe ikhona kunomunye uprofessor ungumzalwane ungumfundisi uqhamuka eZambia uNkulunkulu amsebenzisa wazoyi-address indaba ngoba ke thina sakholwa sazi uJesu njengenkosi nomsindisi asifuni nokuzwa ezinye izinto wakhuluma mhlambe ukuthi zepolitiki kwasha kwacima ayayayay usungikhiphe ezulwini vele kodwa lezi zinto siphila kizo silamhlabeni malibonga igama lenkosi angikho kuleyo platform manje ngiceliwe ke nami ngiyibambe abazalwane bangicelile ke nami lapho ukuthi bazalwane mani ngiyathanda ukusho ukuthi nami udade wethu ngikhonza naye ngamanye amagama ke angicashangwa nje mhlambe special nami ngize kudade wethu enkosini ngoba phela nami ngiphila kulomhlaba ngiphethwe abafundisi bami bakhona lapha abanye nangomunye usanda kusuka la nami ngiphethwe ngiphansi kwabafundisi ngamanye amagama ngiza ngeorder la nami ngiza futhi nangeorder lapha eplatform njengebandla ke lenkosi uJesu Kristu ngakho ke inkolo yobuKristu ineshwa kakhulu siyosizwa uNkulunkulu kodwa yena uzosisiza bazalwane einkolweni zonke ezikhona emhlabeni noma angifanise mhlambe uthathe inkolo ke noma mhlambe ingaba yama Muslim noma ilena enye ke inkolo ke ethile ke yawo Buddhism wathi nenza ngizwa ngcono nini noma uya America noma uya eNasport noma uya eDurban noma uya eJohannesburg the same thing into iyodwa bakhuluma into efanayo benza into efanayo noma uya kuphi awulahlekelwa ngeke ubathole ukuthi bangama Muslim laba kodwa benze enye into le Quran bay understanda ukudlula abayi understand njengalaba base America laba bala eSouth Africa bay understanda ngenye indlela this thing is one yinye enebayezwana bonke uma ufike eNasport uthola inkonzo yabo ungena uzuzwela usekhaya awunambuzo ngisho ukuthi izinto ezifana nalezo kodwa inkolo yobuKristu angazi uSathane wasiphambanisela Nkosi yami ngithina sinalo nathi iBhayibheli linye kodwa ke okufundeka lapha eBhayibhelini enesenza izinto ezahlukene njengoba silana mhlambe abanye sebaphethe mhlambe amapeni abomvu seba marke wrong izinto eziningi ezenzakele lapha malibonga igama lenkosi kwangathi uNkulunkulu angasisiza abazalwane yiyo ke lesizathu esenza ukuthi uma sambulekelwa ukukholwa sesibheka no government athi manje ningiliphi nina ke isondo leni silibhale phela government ufuna kubhala ngamanye amagama sabona ukuthi phela ekukholweni njengabezizwe thina ke bazalwane asizanga naluthi thina sinezelwa entweni eyayivela ikhona asiqambanga lutho thina zobezizwe asizanga enkolweni sasingayazi indaba yenkolo thina sasiphila ngendlela esasiphila ngayo inkolo yayikhona nefoundation yesisekelo sokukholwa sasikhona singena entweni eyayikhona manje sabathe siyabheka nathi siyabheka sabona mhlambe singathi ke microphone Church of God kwasha kwacima ngiyafanisa ngenza umzekeliso sabona ukuthi siyawuthini siza nani masiye embhalweni sabona ukuthi ibandla ile kaJesu ngiyakhumbula abafundisi kudala uma baye emthethweni bathi siyibandla lika Jesu Kristu bathi no funa nokunye kanti lawa amanye wona ayini na silibandla lika Jesu Kristu asinalo elinye igama no get something else uthi ukuthasisela nje lapho ukuthi elikanjani phela wonke ayiwona kodwa ke bakithi uNkulunkulu wasisiza sathi asinalo ke linya sazi ukuthi sesingaregister sithini ngakho ke uNkulunkulu wasisiza ke kwamukeleka njengoba kunjalo bazalwane ngakho ke njengebandla lenkosi uJesu Kristu siphethe ukuthi umuntu njengoba Msibeka saqhaza umuntu uyalizwa izwi lenkosi yilo lodwa elingamsiza ukuthi aphume ahlukane nesona umuntu uyasindiswa gelekeqe aphenduke ahlukane nesona amkhonza uNkulunkulu okwesibili ke sesinale challenge yokuthi uma sifunda izwi lenkosi siyabona ukuthi inkolo iyinto eyodwa uthi uNkulunkulu lithi izwi lenkosi manje ke kungako ke manje ke uma ubheke ekuqaleni uthi Abraham ngiyakuwenza isizwe esikhulu
kanjalo umbuso kaNkuluNkulu uyawukwanda isizwe sakho siyakuba sikhulu njengasihlabathi solwandle uNkulunkulu wasifoma isizwe sakhe sakwaIsrayeli saba sinye saba isizwe sikaIsrayeli esisodwa uma kufika itransition seyifika ngapha ke noKristu Jesu uyayihlanganisa lento iba yinye kuba ibandla lika Jesu Kristu ngamaye amagama ke kungako ke nathi kanye nabezizwe nabaJuda ke yebo ke sesihlanganisiwe ekutheni sibe ibandla lika Jesu Kristu malibonke igama lenkosi kungaluthi iBhayibheli sikhuluma ezilwinye sibe nokubona kunye njengalabo abanye ozakwethu bezinye izinkolo banokubona kunye kulento abayikholwayo banokukhuluma izwilinye benza into eyodwa kodwa njengebandla lenkosi uJesu Kristu siphethe lokho bazalwane ukuthi ke abakholwayo uma sindisiwe sidinga ukuba munye sibe yi1 thina sithatha ukuthi ama politicians enza lento ekumele yenziwe yithina amaKristu uma balwela iunity futhi njengoba ke balwela amaphathi amaningi kuzama ukuthi mhlambe bathi ke ukwenza lento okuthiwa manje ke bathi come together